Engizokubalula nje umsakazo wami ukuthi wonke umuntu ofuna amathikithi atholakala amathikithi eShoprite Checkers kanye nase Computer Ticket. Engiyangubalule kakhulu ukuthi ngisho ngikucizelela ukuthi abantu abasukume bengakholelwa abantu ezintweni zo last minute ngoba avoid lento ukuthi uphoxeke noma uphelelwa amandla uma uyafika amathikithi awasekho. Uyabona abantu ngalelela ngabavunule yonke indawo bayaposta bathi kuphikelelwa amabhidi wena ima usawuthi ufuna ithikithi. Engakusho nje ukuthi gijima uthole lakhe ithikithi kusakhanya uyibekele lona uhlele nabantu ongaxhumana nabo nabuholo osondele nabo nihambe niyebonisa mabhida niyothi lento ingeyethu iyobuciko bethu ngaphandle ukuthi iphakanyiswe yithina akekho umuntu oyiphakamisa. Bese ngibonga kubona bonke nje abantu namaciko ayithathe ngelikhulu izinga eliphezulu ngoba ngokwefiso sami ngifisa abaciko wonke abayingxenye ngoba phela mawazi lento mayithilo maskandi angimele ithini